Ngiyanibingelela nonke babukeli be-Black Life TV kuphi nakuphi la kufika khona lo mbukiso. Igama lami nginguStufuza Dlangamandla Zulu. Le show sibiza ngokuthi sikhipha izimfihlo. So today ngivashela usisi wami uzongichazela kabanzi ukuthi yini la ifihlile asifisa ukuthi namhlanje yazeka. Asike simuze ukuthi ingabe usiphatheleni. Sabo? Yebo unjani? Ngiyaphila kunjani? Ngiyaphila. Ngisharp nami. Ukhulele kuphi? Ngikhulele eMgababa. Oh, ukhona la futhi la uzalelwe khona? Yeah, ikhona la ngizalelwe khona. Alright, kuphi noMgababa? E13. Oh, okay. So beyinjani impilo ekhaya? Besenjani isimo ekhaya? Ukhule kanjani? Ngabe imfudumalo beyikhona, uthando belikhona emndenini noma ubuziphilela nje? Yeah, mina ngikhule kahle, ngikhule nginomama ekhaya kodwa ubaba ubengekho yini. Okay. Nje angimazi ubaba kahle kahle. Ngikhule nomama. Angikaze ngambona. Ngikhule nomama kuphela, akukuhle nje ekhaya ku right, yonke into right. Yonke into oyifunayo uthola. Yeah, yonke into ngiyithola. Mhlawumbe ngabe uke wambuza uma ukuthi uphi ubaba? Ngaye ngambuza uma kodwa libeleshana lena le. Okay. Yeah. Mangase ngibuze i-reaction yakhe njalo umbuza ngobaba beyiba njani? Uyadinwa like akafuni ukubisho ukukhuluma ngaye like ngathi umuntu wamhetha something. Oh, okay. Kunzima. So wena ufila kanjani ukuthi ungakhuli ngaphansi kwesandla sika baba? Yo, ngifila bad like ngifila kabuhlungu cause ukuzwa nje abangani bakho bethi lokho mina ngithe ngilo baba and nami ngiyafisa ukuthi ngike ngikhombe nje ngithi nake ngithe ngilo baba yabo nje. So kubuhlungu nami ngiyafisa ukuthi ngelinye ilanga ngimbone angazi noma ngibona umndeni wami uma ukuthi yena akasaphila yabo. Ngikubona engazi ukhule ngokwenela ngalendlela ukuthi mhlambe ubusike waba ne-boyfriend thizeni. Ngabe ungakhuli phansi kwesandla sababa kukwatise ngalendlela ukuthi bongafuni kwaqala i-relationship nomuntu wesilisa noma into obungayinakanga nje? Ungiphinde umbuzo nje. Ngabe khona i-boyfriend onayo? Hayi akahle kahle angithandani nabafana mina ngithandana namantombazane. Since nje uma engafuna ungichazela ngobaba so nginaleyo nzondo kube nomthelela. Yeah, kube nomthelela impela. Okay. Yo, so manje mawubona umfana ubona umfweni? Ngibona umfowethu. Ubafo nje kuphelele lapho. Ubhuti nje. Okay. Yo, mhlambe ngabe ukuthi uthandana namantombazane kudalwe yikona lokho kuphela noma wena uzalwe vele nje uyithandela amantombazane? Kodwa ngiyasola ukuthi ngizalwe vele ngiyithandela amantombazane because ngisho ekukhuleni kwami bengingadlali namantombazane yabo. Bengidlala nabafana ngisho sengiqala isikole abangani bami bekwabafana bengingazani namantombazane. Mengibona intombazane bengibona ukuthi hey ngiyakhalela lokuya yabo. Ubusuphumelele obala kuma ukuthi wena uthanda amantombazane? Ngaphumela obala ngamchazela ngithi ngiyamchazela akazwanga uye wakuhlafuna wangiduba ngisho kungiduba njengami ngohlala nogogo up until ngize ngiqede isikole yabo. Ugogo zala uma? Ugogo zala oyayibuma. Yo, ngabe ugogo uyazi ukuthi uthandela amantombazane? Yabo uyazi ugogo naye yize noma aqale phela wangayikholelwa cause nawe yabaza abantu abadala abakholela kulezi zinto lezi kodwa cause ogogo bayabathanda abazukulu angifuni ungasho yabo nje. Okay, saqhubeka ngahlala. So mofika ekuzijabuliseni nomunye umuntu wesifazane ungangifihlela tu nenzani yini abanye abantu besifazane? I phela kusetshenziswa le yanto le. But how? Mina ngaze ngifike lo mpilo. Chaza into sasekamereni kodwa okusala niba right. Hayi siba right. And ngiyakenjoya kakhulu. Okay. Mhlawumbe ngabe khona i-relationship osakuyona njengamanje nentombazane obonayo ukuthi niyaphambili noma uyabamba nje la ubizwa khona? Ikhona i-relationship engikuyona and i-right. Ni right, ni sharp. Yeah, sharp. Nibhekile emshadweni? Yeah, ngisho kanjalo. Mengabe ngaflobanga nje hayi ngiyamthatha. Yo, mhlawumbe ngabe omakhelwane noma amalungu omndeni wakho noma ngabe kuthiwa abekho eduze egcikeni but abasekudeni nawe mabebona ukuthi uphila lempilo le mhlawumbe ngabe bake bakuthathe kanjani? Banakho ukucwasana kodwa maybe phambi kwami basha singathi ba-understanda kodwa mengizwa bethi abantu hayi abakhulumi kahle. Okay.
So uke wacabanga wafika kuphi ngokuthola abantwana? Khona lezi zinto lezi ezenziwayo manje hayi ngizobathola ngako mawukuthi akuvumi lokho sengiyo-adopt. Oh okay. So ekuthandaneni kwakho namantombazane wena uyena muphi uba intombazane noma uwenza njengomlisa? Hayi ngibumlisa mina ngithanda nabi intombazane. Okay. Ngazi ngikubonile ufika e-studio namhlanje kuseni ngabona ukuthi uhlukile kodwa manje kwanzima ukuthi ngikubuze because akuthina sonke esithanda ukukhuluma ngempilo zethu. Iningi lethu liyathanda ukuthi libe sekhosombeni ekufihlekeni kube ukuthi umuntu awumhlukumezi ngokuthi umbuze ukuthi uphila empilweni. So yini oyifihlile ofisa ukuthi uyivezeke ngoba kuyaziwa phela ekhaya ukuthi wena uyithandela nje skate. Yini le enye oyifihlile kanti? Inzima lento engiyifihlile. Hawo la nganginentombazane engangithanda nayo yabo. Si right nje ingithanda nami ngithanda. Emva ukuthi ngithole lesi nginayo manje. Okay. Hayi kushuthi besibhema ke namajita angasekhaya bengizwana nabangani bami ho. Cigarettes naminyawube. Tsangu. Oh okay. Hayi sibhema nalamajita la kushuthi ngenye day hayi bangifonela amajita athi hayi wozoshaya sithengile into ukuthi yabo. Hayi ke nami ngigeze ngibe clean ngibe right ngithanda ukushaya namajita ngiwajwayela vele ngisizwana nawo. Okay. Kodwa manje bengazi mina ukuthi lo mjida le ngizwana naye omunye ubamba lengane le ngibambayo mina. Oh okay. Hayi ke ngigeze ngihambe ngikhona hayi mengifika khona hayi nami ngiqabula ezinye izinto endleleni yabo esitolo. Mengifika khona nami ngiphethe izinto lezi zokwenza hayi ngiphethe mengifika hayi sihlaleke sibheme namajita sibheme. Hayi bathi asambe siye kwenye indawo abaziyo ke kuphuzwa khonayo. Hayi sesimasuka lapho hayi ngihambe ke nabo vele ngiright ngisharp sivele sesibhemileke manje siyahamba endleleni bangihambise kwenye indlela engingayazi mina eqobhe ehlathini nje. Okay. Siyophuza la mangihamba nawo ayike sihamba nabo endleleni ayi ngizwe bahamba ngemuva mina ngihamba ngaphambili. Ngizwe ngomuntu engikeke hayi ngithi ngisabheke lo ikhala impama. Hayi ngishawela awumfethu ngishayelani. Hayi boqala umuntu yowenzanani intombi yami kanje intombi yakhe ubani asho igama lengane engibambayo. Hayi bo kanti nawe uthandana naye hayi iqaleke lapha impaya bangishaya angithi bawu2 mina ngedwa bangishaya beqeda lapho bangidlengule lapho ke bengisayintombi because mina vele la ehlathini endaweni engayazi mina. Bangidlengule hayi bathi mabeqeda ukungidlengula kusho ukuthi bangishiya nje ngilele lapho because angazi noma bengiqulekile noma benginjani because angikhumbuli. Mangiphaphame sekukhona omunye umuntu usho mhlawumbe bezozingela yabo something. Hayi shuthi peace. Shuthi peace. Manje le ndlela le ekusithekeni ongayazi abekho yena omakhelwane mhlawumbe eduze wathi wahayiza bakuzwa noma imizi yabantu isekudeni ngalana abekho eduze kodwa ikhona imizi eqhelananile ecishe beseduzane yena. So uthena ohayiza wangaziwa umuntu? Hayi bangangizwa because kwase kuvele seqala ukuhwalala because angithi sasiqeda kubhema vele. Manje iphisi liqhamuka uvuswa yilona noma bese kuthi qwebu yabo. Okay. Hayi lingivuseke ke hayi bo angibuza uhlala lapha ngimchazele ngihlala e13 hayi ke athi hayi bo yini kwenzakaleni lapho ngiphuma negazi yabo yazini ukuthi uma ingabe uqokile lapho ugqokile angigqokile iphenta likho kodwa ngiqokile iskindi kushuthi bangiqokisa iskindi hayi akukho manje lokwangaphansi andaweni. Hayi angisukumisa angihambise kufike ekhaya ngiyasaba ukukhuluma ngalento le because into enzima kabi le ukuthi ngizothi ngireshiwe mina kade ngile sibheni futhi hayi akukho lula. Hayi manje ngithi ngifuna uconfessa again ugele ukuthi hayi since nje athi ngihlukane naye lo mdidalo angisafuni lutho ezongihlanganisa naye because kuzophinde kulandele okunye mhlawumbe okumore than lokho akwenze kumina yabo. Mhlawumbe uye waphuthuma eclinic just ucleaner ngoba awazi phela bashiya ini izifo bheka izifo nje.
Hayi angizange ngiphuthume eclinic kahle ngaphuthuma e-pharmacy. E-pharmacy ngathenga into yoku-check-a, ngathenga amaphilisi okuklina yabo yonke lento le. Ngafike ngabuza khona ukuthi ngaqamba mangathi usisi wami wenzeka into kanje yabo bangichazela banginikeza imithi. Yini eyenza ukuthi ungaphuthumi e-police station? Hey into enkinga ukuchaza manje kumele mangifika e-police station angithi manje ekhaya bazokwazi yonke lento le. Even nasekhaya bazi ngalento le. Ngifuna ukuconfessa kuyena ugirl because uyangilandela yena ulebele ngithe sayingifonela ngiyamblock abuye ngo private number abuye ngiyangezinye inamba yonke lento le. Ufuna ukwazi usikwenzakalani? Ufuna ukwazi kusho ukuthi yena usangithanda hayi mina nami bandla angifuqa amanga ikhona lelo thando lolo kodwa hayi ngeke ngisakwazi ukuqhubeka naye. Imali manje ugele umhlanganisa kanjani ngesimanga sokuthi ubhuti owenza ubuhlungu kuwena wayethandana naye noma awusafuni lutho nje into ezoba ubudlelwane ufuna ukuziphilela uyibani? Hayi ngifuna ukuphila lana le ngiphila naye manje ngoba ngiyazi ukuthi mengilibe ngiqhubeka naye kuzophinde kwenzeke okunye mhlawumbe okukhulu mhlawumbe ngiyofa ngisho ukufa. Manje laba abantu laba mawubabona eroundini bekhululekile behamba nje freely and wena uyagowa and bona bakaze baze bajeze kufika kanjani kuwena lokho ngenxa ukuthi usaba ukuthi uphumele obala? Hey sisama ngiyacikeka kodwa manje anginakho ukuveza lokho. Anginawo amandla okuveza mhlambe kuyovela ngelinye ilanga kodwa nje singitshela umanga lento hayi ngeke ngikwazi. So njengoba utshela lo sisi lo futhi uconfessa kuyena, what if le ndaba le uyise ekhaya? Kuzoba inkinga lokho kodwa kodwa ngiyafisa ukumtshela lo sisi hayi sengenza noma yini kodwa nje mehlukane nami kuphelile because uyangilandela. So bese ngazi ukuthi umina osamlandela kanti yena ulandela mina. Icala le rap aliboliki. Kwakuthiwa sekudlula iminyaka emingana aliboli sidalo. So uma ngase kuthiwa uyamtshela and naxuma hlali uthi laba bantu laba bobosho ngabe right ngalokho? Mase kwazi uma kungangcono ukuthi ngibabophe manje inkinga ukutshela uma ukuthi kwenzeka into kanje. Hayi monster ibhubesi. Yeah but akekho umuntu othi bantu wozani izongirape. Akekho umuntu ecelelayo. Akekho umuntu oplanayo ukuthi okay namhlanje ngiyoresho wakhe. Akekho. Yabo mozoqala usazi istory sokuthi ngangiyobhema. Ngaphinde sasisize siyophuza. Chaze lo mzali loyo nto. Hayi ngeke. So ukhetha umzali ukhetha udlelwane bakho nomzali kunokukhetha wena because wena phela uhlukumezekile la. Ngiyacabanga ukuthi mase ngimtshela uma uzofilisha kanjani yabo. Uzohlanya. Lento izomlimaza ngaphakathi yabo iphinde futhi adinelwe nami ukuthi mina bengilida kamizwa futhi shuthe engazi yabo yonke lento le hayi. Ngalo ngiconfessa kuyena ugele ngimtshela ukuthi ahlukane nami because mhlambe kukhona okunye ungalandela. Ugele lo ofisa ukuconfessa kuyena lo lokho ekulandela uyamazi lo naye njengamanje? Ngiyacabanga ukuthi uyamazi because ngiyaposta ku social media. If uyamtshela yena kuzoba inkinga kodwa hayi sengilindele noma yini. Sengilindele noma yini. So mengabe uthi lesi sikhathi lesi sakufica kade usayintombi. Lo othandana naye njengamanje uhlangane naye seyenzekile lento noma ingakenzeki? Because ngibuka ukuthi mangase kuthiwa uyaconfessa kulo okulandelayo sewahlukana naye. Mhlambe uzowenza amaminzi athize ukuthi ayifike indaba kulo uthandana naye njengamanje. So if niyazithola nisekamereni noba u2 nenza ukuthandana kwenu mhlambe ngabe kukhona la umstopisha khona mayifika khona emzimbeni wakho noma wena oba indoda wenza yonke into ofisa ukuyenza kuyena yena kube ukuthi akayibuyisi kuwena? Yeah I mean obindoda wenza yonke into kuyena yena akayibuyisi yena nje. Uromenzana lokho phela. Sike simthinde simuze ukuthi engabe uzothini. Hello? Kunjani sisi?
Ngiyaphila nami ukhuluma noStufuza Dlanga Amandla Zulu from Black Life TV. Kunosisi sorry ngine-guest la namhlanje elingivakashelile. Ufisa ukuthi akhulumisane nawe bengicela nje ukumupha isikhathi umlalelo. Oh, okay. Alright, ngoma be. So mfethu njani? Ngiyaphila njani? Ngiyaphila. Ukhuluma noSipho lana. Hayi bafethu. Mfethu khona into engifuna ukuyiconfessa kuwena. Awuyisho leyo nto. Ngaba nenkinga la eminyakeni edlule emibili. Yabona njengoba ngikuziba nje ngaba nenkinga la. Inkinga yini? Uyabo umngane wami lebengizwana naye. Kwaba nenkinga la ngathi ngihamba nabo bangirape yabo. Hayibo indaba ungayisho indaba engaka. Kodwa manje futhi washo lo munye umjidi ukuthi lento leyo uyenzisa ukuthi mina ngithandana nawe kanti yena uthandana nawe. Yena ubona sengathi wena ungithanda kakhulu mina. Hayibo baby indaba ungayishelanga. Ufulele sonke lesiphansi. Ngangizokutshela kanjani yazi into engicela ungenzele yona mfethu ukuthi nje ungaphindi ungifonele yabo. Hawu kanjalo. Kahle nje kumele sihlukane because angiyazi ukunye ozokwenzakala ukuthi intoni. Kanjalo nje. Ngizothini ufuna ukuthi ngife ngoba phela manje yabothi baqale benza into kanje. Okwesibili okulandela kuzoba yini ngoba ukungixwayisa lokho kahle. Ayikho indlela esingenza ngayo mhlawumbe. Hayi mina ngiyiboni ngoba manje futhi sengimtholile nomuntu yabo. So ngibona ukuthi sivele siyeke lento le nje ungasangilandeli. Hayi okay ngoba sesithathe isinqumo sakho. Ya into engizocela ungenzele yona ukuthi ungatsheli umuntu ngalento le yabo. Okay. Ngithembise. Hawu ngokuthi impela ngoba ngifuna ukuba imfihlo yethu. Ngiyifihla kunayinkinga ngoba ngitshele manje. Alright. Although nginembuzo eminingi nje kodwa ayifani. Yabona le mbuzo yakho uma ungayibuzi manje ungaphindi uzoyibuza. Hayi okay. Ayikho into engizoyenza. Okay, right. Qhubeka naloyo akunayinkinga. Udelete inamba yami yazi ungaphindi ungifonele uyiblock. Okay, ngizokwenza kanjani? Nami ngizokubloka ngapho ngasangifoneli kuma social media nje. Hey, bye bye ngingalile bye bye. Hayi alright. Okay, so First. Nomuntu kahle amuntu kwathini? Yeah, Kuyikona ukuthi inkinga imina because uqale wafonelwa yimina kwakhuluma mina uqala ngase ngikunikeza ifoni. Ngokwakhe mawumlalelisa kahle hle unemibuzo eminingi that's 1 2 akwenele kuyena ukuthi uthi akangaphindi akufonele. Uyayinaka leyo nto le. Yeah, and futhi ngathi akangibelieve nje into engishoyo. Wena awusamthandi ngoba ungasamthandi noma isimo esikwehlele ngenxa ukuthi umjide obezwana naye ukuhlukumezeni. Njoba ngingachaza nasekuqaleni ukuthi besithandana nalengane kakhulu hayi kancane. Uyamuzwa kodwa ukuthi ku-phone call akenele. Yeah, ngizwile ukuthi ngimhethile kakhulu kodwa nami ngihethekile. Usazomnikeza mhlawumbe isikhathi ke umbone. Ngiyakuzwa ukuthi uthi akangaphinda akufonele but wena ke esidini lakho ngoba uyamuzwa ukuthi akenele. Unemibuzo eminingi mhlawumbe usazokwazi ukubonana naye umvakashele kokukhulumisana naye. Noma kuyinto engingayithandi kodwa ngizozama ukuthi ngimbone kuze ngizomphendula le mbuzo adinga ukuphenduleka kuyona. Because umshiyelenga kahle. Because nalento leyo ukuthi mhlawumbe ngingamboni mhlawumbe ngamenza ukuthi abe ne-anger agcine esetshela bonke abantu yabo. I think kungcono ukuthi ke ubuyele kuyena. Nanoma ngabe kuthiwa khona imanje. But ke ugcine ngokuthi ubuyele kuyena. Ke umchazele kahle. Akhona nanokuthi abuze imbuzo afisa ukuthi ayibuze umchazele kahle yonke into ungamshiyi kanje because I think uzomhlukumeza ukudlula wena. Hayi ngiyakuzwa ngizozama ukwenza njalo.
Manje uzodecide nini ukumtshela uma? Hey, ngiyasaba. Ayikho into engiyisaba njengaleyo ukuthi mangichaza because kuzomela uzofuna wonke ama-details ngiqale ekuqaleni ngimchazele ukuthi kwenzakalani uzogcina yabona nje. But uzobayeka labantu bahambe freely ekubeni benze into ebuhlungu kanje kuwena. Kona kuyafuneka Ngenxa yokusaba uma. kuyafuneka ukuthi ngisho lento kodwa manje inkinga yami ngiyasaba ukuthi ngizoyiqala ngalaphi. And ngiyasaba ngisho ukutshela omunye umuntu mhlawumbe ukuthi akangitshelele yena ngizomtshela kanjani lo muntu lo. But ususithathile steps sokuqala weza la ka Black Life TV and I'm sure mhlambe ngenzeka ukuthi abantu abaseduze noma ngabe kuthiwa akasumuntu o-YouTube noma ngabe kuthiwa akasumuntu obuka ama-video ewabona kuma YouTube, but kungenzeka ukuthi abanye abantu abakujwayele abaseduze noma bazomtshengisa uma le video le. And uma uyakuzala uyayazi voice yakho ngeke uze umdide noma kuthiwa ugqoka impahla angazazi noma ukuthi uthenge nini kodwa uyakwazi because uyakuzala. So mase kuthiwa lezi ndaba lezi zifinyelela kuye eseyibuka kanje kumabona kude kungeve kuthiwa wena uye wahlalisana naye phansi wakhuluma iqiniso, ucabanga ukuthi uzofila kanjani? Ngathi uzophetheka more than lokho azophetheka kona mangimtshela. Angikuphoqeleli ukuthi hamba ukhuluma naye, but ngicela ucabangisise ngalokho ugcina umtshelile uma because uyadinga ukuyazi lento le. Yazi ngavele ngashaya uvalo. Kodwa-ke mhlampe mengingathola umuntu ongangisiza noma mhlampe nina ka Black Life ningisize ngiyomtshela. Asinayo inkinga, singahamba sonke ufike ukhulumisane noma uhleli naye phansi sikhona mekuthi unqena ukuthi mhlambe ube wedwa. Asinayo inkinga, singakuphelezela. Kodwa mina ngiyacela ukugcizelela kulokho ukuthi ngicela ukukhulumisana naye angaze ayibone etshengiswa abanye abantu yena ingakafinyeleli kuyena. Kwakuthiwa uyi-monster, kwakuthiwa uBatista, but uyadinga ukwazi. Nanokuthi-ke okuhlukumezekile akekho umuntu okufanele azenzele emzimbeni womunye umuntu bengavumelananga, ajike ahambe nje ngokukhulu ukukhululeka abe free engajezanga ekubeni uzenzele engayitholanga imvume emzimbeni womunye umuntu. So mhlambe ngangcono ukuthi ke uphumele obala mhlambe uhambe e-police station uyochaza kabanzi ngale ndaba le. Singakuphelezela futhi nalapho mekuthi uyakudinga lokho, asinayo inkinga. Asinqatsheliwe abaphathi bese ngeke baze basinqabele ukuthi sikuphelezele. Hayi ngiyacela bandla ningisize mhlambe ngizoyikhululeke nasemoyeni sengazi usivele baboshiwe nomzali yabo. Yo, nanokuthi-ke okubalulekile uThebo usaseyintombi. Noma ngabe kuthiwa uma uyazi ukuthi uthandana namantombazane, but kufanele agqoke ngawe, kufanele ahlafune ngawe, kufanele ayithole imfanelo zakhe ngokuhamba kubuntombi bakho. So zonke lezo zinto nje kufanele uma umtshele. Angikuphoqeleli but kufanele uma azi. Hayi kumele impela nami sengiqala ukuyibona ngelinye ilihlo. Yabo kungisizele ukuza la. Siyabonga kakhulu kodwa ukuthi usivashele kuhlelo lethu. Ngifisela inhlanhla ke masuhamba mawudinga sekuphelezela sikuphelezela, asinayo inkinga. Ngicela nawe ungasuduka ke kube ukuthi asisakuthola efonini. Yebo. Ngoba uthe ucela ukuthi kuphelezela, asinayo inkinga. Okuzobe sekuphathulo loyo. Alright. Ngiyabonga kakhulu. Mbuke lapha ekhaya kuningi kuyenzakala emhlabeni. Yo, kungaphezulu kwamandla. Ngifunda yonke into ngosuku nosuku. So baningi abantu abahlukumezekayo kodwa ukuthi bayathula bafisa ukukhuluma ngokuhlukumezeka kwabo. Kodwa ngikushoyo mina ukuthi akekho umuntu ofanele ahambe nje acanase ngokukhululeka ekubeni ukhona umunye umuntu owahlukumezeka ngenxa yakhe. Mekuthi isijezo kufanele usithole. Mekuthi nawe khona into esenhlizweni yakho ongazi ukuthi uzoyikhipha kanjani, zama ngandlela zonke ukuthi uyikhiphe. Mekuthi uhlukumezekile, lowo muntu okuhlukumezile ajeze. Because akekho umuntu onemvumo yokubusa phezu komzimba womuntu kungeve kuthiwa uvumelekile ngakho. Cela ukuthi ungakhohlwa nge-traditional pharmacy yaka Black Life. Mekuthi udinga ukwazi ngezinto ofisa ukusizakala ngazo, ikhona inamba efakiwe lapha escreenini ongayifonela. Kodwa ngiyacela kube ukuthi uyifonela ngesikhathi semsebenzi, hayi ebusuku, hayi intatha, hayi ekseni kakhulu, but ngezikhathi zokusebenza from 8
kuya ku-5 noma u-4. But ngiyacela ukuthi mekuthi udinga usizo nga-something ekwehlelayo empilweni yakho, uKing Sichaka noMamelo uNonhlanhla kwaZondi bayayichaza lento kumavidiyweni mangase uwabheke amavidiyo asanda kuphuma ka-Black Life TV, not i-Plus but Black Life TV. Mangase uwabheke uzochazeleka ngayo yonke into umuntu ophila impilo yomuntu omnyama ayidingayo emhlabeni. Iy'nhlanhla, ngenzeka ukuthi udinga umuthi wokusebenza, ngenzeka ukuthi mhlawumbe uyagembula, udinga inhlanhla ukuthi uwine. Ikhona izinto ezingakusiza mekuthi mhlambe washawa ngesichitho, uthi nawe uyayithandanela nje nomuntu wakho, kodwa uthola ukuthi wafika amanye amantombazane ejimile la eminyango bakushaya ngesichitho. Ikhona futhi izinto enjalo ezingakusiza. Nanoma yini oyidingayo ungafona kuleyo namba le elapho escreenini. Cela ukuthi ungakhohlwa ukuthi subscribe, ulike, ushare. Ngiyanithanda kakhulu. Bye. It's the Black Life TV.